Mbukeli sikubuzile ke enkundleni ku Facebook ukuthi ingabe uthini umbono wakho ngokuqala kokusebenza kwemithetho exegisiwe ye lockdown. Waphendula kanje. Kuyasijabulisa kakhulu ukuxegiswa kwemithetho. Siyabonga kakhulu kuhulumeni. Esesicela manje sesicela ukuthi axegise imithetho ematekisini. Siyakujabulela ukuvula kwezinye zezinto namhlanje, kodwa okubaluleke kakhulu ukuthi kugcinwe imithetho ye lockdown ekubukeka abantu abaningi bengasayigcini njengala kusaqalwa. Sasazi siyayibulela kakhulu le mithetho ithe yathi uxagaxagiswa. Siyababongela kakhulu osomabhizinisi abasafofosayo abancane ngoba kahle bekulandiswa bona ngoba indaba ye lockdown yaphela kudala. If uyaqaphela umsasazo ngisho ezitradweni emadrobheni kuyisiphithiphithi ke yaluzwa akayisekho lo kuthiwa wawugcina ibanga phakathi komunye umuntu bese uyichaos nje. Uhulumeni anganyengeza umsasazi yabo. Ngoba singabantu asizazi noba sifuna impilo noba sifuna ujabule. Abanzima njengoba kuqala u-level 3 namhlanje kwaye sesilindele inani eliphezulu kakhulu le-COVID. Sizabona ulusuleleko oluphezulu kakhulu. Kusezabanzima umsasazi kuleli lizwe lethu. Ingakumbi kuphinde kube ne-trains.